kushubile eMzansi ubashana kumanzi phansi sekuqhuma isibhamu obashana kwadabuka umswane endodeni ubashana gogoli ubashana inkunzi malanga zemkhulukuthu ubashana ama kingpin ama heist ubashana the gang leaders ubashana the alpha in the face of danger ubashana eyiphusha emshikashika ubashana boma organized crime arm and robbery ubashana ezithi mayibona isikho ubashana zibheche zibe mhlobovu ubashana bovu batsha ivimba indlela yazo obashana ziyanquma lezi kungabi indaba zalutho amaroda segoli obashana ebevula ifridge ngomsila obashana ofe uchizi ngomsila obashana phinda libhakazi ifridge ngomsila zidle phansi obashana abakazidlodlo obashana behloma beyingovolo bebhinca omfushane obashana banikele koDobsonville Soweto obashana zafika zashaya umthangala ezakazidlodlo zakhala phakathi endaweni yabasolo obashana bathe mabethi bye bye obashana basho ukuthi zila ezakazidlodlo obashana sabavalele khoneni obashana zabona lezo mkhulukuthu ukuthi hayi ayisekho indlela yokubaleka obashana kwasho ukuthi inyanga yabo obashana yako Bushbucks Reach obashana yabatshela ukuthi hayi nina manibona abakazidlodlo ningabathethelela noba nquma ngesibhamu ayizalunguluzisa amapayipi lezo mkhulukuthu obashana sithi ziyabanquma abakazidlodlo shona phansi ezakadlodlo ithatha ikhava obashana kwashunqa ayi womshana kwasho ukuthi mkhulukuthu ayibuza angelangeni obashana ikenge yela ijunisi le obashana kupikwe netheku azizwile lezi ayisavuka obashana ezakadlodlo zabakhandela isibaya obashana shayithamlingi zakugcwala kuyona mkhulukuthu obashana ayi womshana yasamula insimbi yomlungu obashana yashinqa ibhobho yashinduluntshi umshana abakazidlodlo baphule amakhanda emkhulukuthu ewu2 obashana ama kingpin ama heist qhosha ishobe madodeni lalela amazolo ubashana ayi wobashana ushubile ngempela ezweni akukho ukubambisana isazosholonto obashana elu Joe Plerm Tsukas